Umnyango wezempilo uthi usebenzisana nezinhlangano ezehlukene uqinisekisa ukuthi lesi sifo siyagwemeka. Njengamanje usuthole imishanguzo yokuqala yokwelapha lesi sifo, kanti zikhona inhlelo zokuthi kutholakale eminye ngokuhamba kwesikhathi uma kuba nesidingo. We can confirm that we have received the first batch of Mpox specific treatment, especially for severe health complications for all patients who contract this infectious disease. Lo mshanguzo osufikile angeke unikezwe wonke umuntu one-Mpox, kodwa-ke kuzokwelashwa kuphela ngawo labo abahaqeke kakhulu. The first batch that we have received this week, we're expecting more next week, is about 10 doses. As I indicated that even the first 13 cases that we are treating, not all of these patients, they experience severe health complications. Umohale uthi okwamanje imishanguzo yalesi sifo isayimvela kancane njengoba singakatholakala emazweni amaningi. This treatment is not readily available across the world because this disease is not endemic in most countries, meaning that it's not commonly found in most parts of the world. Kunxuswa abantu kuba uma bebona izimpawu ze-Mpox baye emtholampilo. Ngokusho komnyango noma ngabe ubani engahaqwa ilesi sifo, asiyi ngobulili noma iminyaka.